Alikho elishona lingenazo ezalo yamukela kenazi ezihamba phambili namuhla. Abasembonambi babhekishele amanzi usaqhubeko wezokuphepha emgaqweni kanti kukhulekelwe ukuthula. Izindaba ze1 KZN TV uzifundela Siyabonga wakadumane nabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Uvale umgaqo ngamathayi avuthayo nezingodo umphakathi wakambonambi kuward 16 ukhala ngenkinga yamanzi abathi selokhu yaqala ngonyaka odlule. Lo mphakathi uthi amaviki amabili wawuthenjiswe wona ukuthi amanzi azobuya ngawo asadlula lenkinga ingalungisiwe. Avuke umbhejazana amalungu umphakathi wakambonambi kuward 16 ngaphansi kumasipala wasemfolozi enyakatho nesifundazwe ekhala ke ngamanzi abathi ke selokhu bawagcina ngoDisemba ngonyaka odlule. Izingodo, imfucuza kanye namathaya avuthayo yikhona ke bebevale ngakho umgwaqo kuzokhumbule ukuthi ngonyaka owedlule lo mphakathi wenze isifanayo ngayo inkinga efanayo yokushoda kwamanzi kule ndawo nokwaze kwaphoqa ukuthi imeya yesifunda usikhumbuzo Dlamini asifikele namathupha azokhuluma nomphakathi. Lo mphakathi uthi ke sekwanele ucela amanzi. Umphakathi siphumile. Into esiphumele njengamanje sifuna amanzi. Amanzi kade ahamba lokho sawagcina ngoDisemba amanzi. Kunabantu abanemqasho la abangasangelela inzuzo ngoba abantu bayaphuma emqashweni yabo amanzi awekho. Njengamanje usithole sikhuluma naye ikhansela lethu usithole. Wathi naye kusezandleni zakho usakwenza kodwa amanzi siyawadinga egcineni uthagcine ebuyile amanzi. Ngoba ngilana ke siphathini ngoba athi sivala imigwaqo ukuthi amanzi asinawo kumele sibuyele ezikoleni kumele sipheke emakhaya kumele siwashe manje amanje asinawo sesisithi isikhathi amanzi singenawo manje sidinga amanzi. Valelwa amanzi uthiwa sishone ephithini kuthiwa asicele kubana amanzi ngoba nje base ngimdala ngingaka nje angikwazi uhamba ngemzingazi umfulu ungaka ngiyofuna amanzi ngobuya nginjani futhi ngizofela endleleni. Asivulelwa amanzi bafothi siyacela ukuthi masifuna votelane ngoba ngeke sivote ngempela mangabe kuqhubeka kanje sizohlala nathi singavoti nathi asiphathwa kahle siumphakathi wakambonambi nisithande sicela nisivulela amanzi. Ikhansela la kule ndawo lithi ke babhekene nengwadla bengabaholi bomphakathi ngoba umphakathi ubheke kubona ukuthi ke bathola amanzi. Uthi noma benikwa amavetekan kodwa kawenele ukuthi engatholwa yibo bonke abantu abawadingayo. Sesikhuluma kakhulu ke lento ngoba namavatekan abasithembisa wona bakunika ivatekan eyodwa ngosuku uzokwenzani ngevatekan eyodwa ngosuku uzofakela bani asikwazi ukufakela abantu ivatekan eyodwa ngosuku abantu amanzi abanawo njengamanje umphakathi usudiniwe siyazama ke ukukhuza umphakathi ukuthi ungoni ngoba ushaya imoto manje namabhasi ulokhuza ubuholi baseKingcetshwayo kunokuthi kubuze bona buvele buthumele ama-official esingathi ama-official azothina thina lokhu kwahamba umeya waseKingcetshwayo labesithola khona amanzi uNtuli yonke into kuyiKingcetshwayo lokuhamba uNtulo i-upside down ayikho into elungayo ngoba mhlawumbe kubuse khona besikwazi ukukhuluma naye sikwazi izinto kulunga ube nayo iplan yokuthi kwenzeka kanjani njengamanje kusela abantu abangena plan abangena direct. Imeyo masipala wesifunda eKingcetshwayo uthi izingqinamba babhekene nazo ukwehla kwama-levels nokholela ekuthenike umhlathuze uwavale njengoba ke amanzi bewathenga kubona. Inselelanyana ke khona lapha emzikazi ngoba amanzi empeleni siwa tata kumasipala wasemhlathuze siwathenge khona siwakhokhele. Bese kuthola ukuthi emhlathuze mhlawumbe ke nakhona abantu abaningi anqama lapha eMerense ziningi izakhamuzi zakhona acishe babuye baxake ngesikhathi bese besihlisela ke ama-level agcine mhlawumbe drop down engasafiki ke lapho kufanele ngaba afinyelela khona lezansi emzini. Okunye abakhala ngakho nokunomthelela ukuqhunywa kwamanzi ngongekho emthethweni. Lo masipala ke uthi kusazoba nezithangami nomphakathi ukukhuluma ngalokhu nokuthi ke kuxazululwa kanjani. Indawo yasemfolozi iphakelwa umhlathuze. Lokhu ke kubangelwa ukuthi umhlathuze unengqalasizinda eyanele kanti indawo yasemfolozi yenye yezindawo ezingenayo amadamu kulo masipala waseKingcetshwayo. Na ibulk supply thina ngapho lehlangothi ngapha ngenhla. Cishe futhi nje imfolozi yonke le ndawo engaphansi komasipala wasemfolozi asinayo amadamu. Siceleke sincike kumhlathuze abavela umhlathuze wona uyi water authority and water
provisioning ngokwawo awufana nabo amanye amasipala abangaphansi kwekhincithwayo. Imiyalo masipala ihambele umphakathi namuhla ithembisile kumphakathi ukuthi izoxoxisana nomasipala uMhlathuze ukuthi ke bayixeluzulula kanjani lenkinga umphakathi ke ungaseli amanzi izithuke eziningi. Le meya ke ibisithembisa umphakathi ukuthi noma kanjani osukwini lakusasa amanzi azobe sephuma. Esidabeni ze1 KZN TV ngengusamukeliso Nqulunga ngiseRichards Bay. Amaphoyisa omgwaqo KwaZulu-Natal athi umsebenzi uyaqhubeka yize amaholide kaKhisimusi esegoqiwe umthetho uyaqhubeka udlala indima yawo. Okhulumela lolu phiko laKwaZulu-Natal lwe-Road Traffic Inspectorate uSindi Msimang uthi baningi abantu ababoshiwe ngempela sonto ngenxa yokushayela bephuzile. Uthi umningi umthamo wezimoto emgaqweni njengoba ke abaningi bebuyela emsebenzini namuhla futhi izikole nazo zivuliwe kuleli viki. Lowo okhulumela amaphoyisa omgwaqo KwaZulu-Natal i-Road Traffic Inspectorate kafushane RTI uSindi Msimang uthi umthamo wezimoto wehlile emgwaqeni kulokho. Surprisingly inamba azibanga kakhulu njengoba besilindele. Inamba nje sirekhodile highest sirekhodela primary Hilton Plaza phakathi kwa1 no2 ntambama ibe u1000 plus minus 1300 vehicles esibambe ngaleso sikhathi okusho kona ukuthi abantu sebehlakaniphila abasahambi bonke ngesikhathi esisodwa sebehamba ngokukhulu ukuhlukahlukana futhi enye into ke amaholi kaDisemba made ukuthi abantu babe nesikhathi enough sokuthi baplane kahle uhambo labo akufani namaholi lawa amafishane ama Easter way everyone moves ngesikhathi esisodwa baphinde futhi bahambe futhi ngesikhathi esisodwa. Umsimango uthi siphezulu isibalo sabantu ababoshelwa ukuphula umthetho emgaqweni. Zinhle kakhulu ngeke ngathandi ke mina ukuthi ngithi sihle isibalo besisikhulu ngoba kusho ukuthi mningi umsebenzi ufuna ukuthi wenziwe kodwa sikhulu siyamangaza isimalo sabantu abangafuni ukulalela imithetho emigwaqo especially drinking and driving. Yabona nje ama operations esibe nawo makhulu ngalendlela esimanga namanje kodwa futhi abantu basaboshela for drinking and driving. Parkreni nje bekune operation kade khona drinking and driving kade sinayo swabiza ngama alcohol roadblocks lawo 88 people were arrested for driving under the influence of alcohol okushoyo ukuthi ngempela abantu namanje noma singakhuluma kanani sibacela abantu siyabonke ama platform babone nako Facebook nako TikTok zonke ama platforms akhona kodwa still abantu basaqhubeka okusho kona ukuthi nathi sisazoqhubeka enforce umthetho. Kanti uthi umkhankaso uyaqhubeka njengoba kuzovulwa nezikole abakhona ama operations esinawo okuthagesa lezi moto ezilayisha ingane zesikole especially lezi contracted with the Department of Transport bayakwazi ke labo ukuthi babambeke ngoba bane contracts nathi siyakwazi ukuthi sibahambele siye emadolobheni laba abasebenzela khona sikwazi ukuthi sicela imoto zabo sizoyichecka for i-roadworthiness. Mase bakhona amadube laba ama private ke laba aba operator ngaphandle kokwazi kwethu abekho contracted to us labo bantu siyakwazi so labo sowabamba ngosuku bevula ngale ekoleni siyabazi bahamba phi bayampimpana bebodwa ke futhi into enhle ngabo bayasho bathi abekho happy ngendlela imoto eziyona asihambise endaweni ethize sifike sithele ngempela siye khona siyozama ukuthi sicheck lezo imoto zi right yini labo ke sobabamba sekuvula izikole sizokwenza sure ukuthi imoto zabo zisesimeni sokuthi zilayishe izingane. Umsimango unqoma ukusebenza kwamaphoyisa omgaqo esifundazwe kanjalo nawo umasipala ezindabeni ze1 KZN TV nguAyanda Dube ngisemgungundlovu. Ungqongqoshe zokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni KwaZulu-Natal umfundisi uThulasizwe Buthelezi uthi kumele kukhulekelwe ukuthi kube nokuthula kuleli kanjalo ukukhulekelwe nesihlava sokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane. Ekhuluma ke nethimba lezindaba uButhelezi ngenkathi ihambele inkonzo yebandla lamawiseli iphezulu komkhomo eMlazi uveza ukuthi ke abamabandla bangabamba iqhaza elikhulu ukubuyisa ithemba kwintsha. Amalungu ebandla lamaweseli kwisifundazwe KwaZulu-Natal abephume ngomningi bawo kuzoba yingxenye yenkonzo yaminyaka yonke ebizwa ngephezulu komkhono nebibanjelwe elokishini eMlazi. Omunye ubehambele lenkonzo ungqongqoshe zokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu umfundisi uThulasizwe Buthelezi noveza ukuthi amabandla angabamba iqhaza elikhulu ekubuyiseni ithemba kwintsha yakuleli ebhekene nezinkinga eziningi. Athi lapha intsha yakithi ilahlekelwe yithemba ibandla lingadlala iqhaza elikhulu ekutheni intsha yakithi ibuyelwe ukuzethemba
ikwazi ukuqhubeka nemfundo emkhakheni ehlukene njengoba sazi ukuthi abanye abantu abasha babe nenhlanhla ukuthola imfundaze ukuthi baqhubeke neuniversity. Ibandla ke isakhiwo esemqoka emphakathini esingeke sikwazi ukusebenza ngaphandle kwaso njengohulumeni. Ngakho ke ukubona ukubambisana phakathi kwebandla nohulumeni nezinhlaka zonke zomphakathi. Thelezi uphinde wanxusa ukuba kukhulekelwe isihlava esibhebhethekayo sokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane kanjalo nozinzo kulesifundazwe. Uzinzo luzoqhubeka libe khona, kube khona ukuhlalisana okuhle ngokuthula kubantu. Kodwa kube khona ubuntu lapho abantu bezobheka ukuthi umakhelwane ulale edleni, ingane kamakhelwane iphephile na, kuvikelwe abantu besifazane, kuvikelwe nezingane. Omunye wababhishophi baleli ibandla ophethe isifundo iNatal Coastal umbhishop uLinda Mandindi uveze ukuthi asisalanga ngaphandle izinkinga esikhungethe umhlaba nelakuleli kenkathi bekhuleka. Konzo ayiphelelanga ekudluliseni kuphela umkhombandlela webandla. Lenkonzo ikhulekela zonke izimo zasekuhlaleni. For instance, njengoba izikolo zizovula, othisha bazawubuyela emsebenzini, abanye abantu bebesavalile emsebenzini nabo bezabuyela emsebenzini, silenzile ithuba lokukhuleka, sikhulekela izimo ezinjalo. Sikhulekele isimo sezimpi, sikhulumile ngokwenzeka eVenezuela, phakathi kweVenezuela neSouth Africa ne-America. Sikhulekile futhi nge-challenge ekhona phakathi kwe-South Africa ne-America, i-misunderstanding ekhona politically. Sikhulumile nangezikhukhula ezikhona, and so wonke lo mkhuleko was an all-inclusive prayer, sibeka sonke isimo selizwe phambi kuJehova. Ibihlanganise amalungu aleli bandla asuka nxazonke. Ezindabeni ze-1 TV bikuThabani Maphumulo eMlazi. Wenqatshelwe ibheyili umculi kaMaskandi osafufusa uPhumelela Shazi osolwa ngokudubula abulale izilamane zakwaMteshane eMthwalume esiqungeni. Umsolwa uvele kafishane enkantolo kaMantshi yaseMzumbe kuthiwa ke wahilizisana nezelamane waqeda waye ekhaya ukuyolanda isibhamu. Kuthiwa wabuya naso wadubula uSipho Gumede oneminyaka engama-33 ubudala kanye noSiboniso Mteshane obeneminyaka engama-31 ubudala egcekeni Nkubo bashonela khona lapho. Inkantolo kaMantshi yaseMzumbe ikuhlehlisile ukulalela kwesicelo sebheyili singamculi kaMaskandi osafufusa uPhumelela Shazi osolwa ngokubulala abafana ababili bakwaMteshane eMthwalume esiqungeni. Umsolwa kuthiwa wahilizisana nalabafana maqede waya ekhaya ukuba ukuyolanda isibhamu. Kuthiwa wabuya naso wadubula uSipho Gumede oneminyaka engama-33 kanye noSiboniso Mteshane oneminyaka engama-31 egcekeni Nkubo bashonela khona lapho. Ukhulumela umndeni wababulewe uthi banalo ithemba lokuthi umsolwa uzobhadla ejele. Qala ngibonge nje kakhulu umphakathi njengoba uqhubeka useseka, phinde futhi ngichaza ukuthi siwumndeni sinalo ithemba njengoba enganezwanga ibheli umenzi obubi. Njengoba kuzobuyela enkantolo mhla ka-6 siyathemba ukuthi uLotuzana umthetho uzogcina udlala indima yawo. Uthi umsolwa wasebenzisa isihluku esikhulu ngakho bafisa athole udilika jele. Bathi ukubambana njengeinsizwa. Shuthi umfowethu lo ahambe umuntu obuya eshilo futhi uthi unesibhamu. Lawa abafica khona kwabafica egcekeni ekhaya endlini emfica noSiboniso. uSiboniso owayengazi lutho. Shuthi yena nje wafela naye into angayazi ngoba abantu abacabana kahle kahle kwakuyena uLotuzana uSipho nomenzi obubi. Usilimaza kakhulu siwumndeni. Ngiyacabanga ukuthi umuntu owenze into ekanje ukubulala abantu nangesihluka nje udilika jele umfanele. Siyojabula nje kakhulu siwumndeni, mhlambe siyothoba nalowo manxeba yize kona abafowethu bengeke basavuka kodwa nje kuba khona lokho kuthobe amanxeba ukuthi nathola isijezo. Ukhulumeli uWomen of Mzumbe uthi bafuna umsolwa aqhubeke nokubhadla ngaphakathi ejele. Nje ukuhlehla kwesicelo sebheyili loba kungazange kuze kuphathwa nokuphathwa nje. Ngicabanga ukuthi njengabantu abavikela umphakathi wonke futhi ke umuntu o-understandayo ipain umndeni obhekene nayo njengamanje, lesi sinqumo senkantolo kusithokoza kakhulu ukuthi umsolwa abe ngaphakathi. Lokho kwenza ukuthi nomndeni futhi uphole ngoba akekho umuntu ofisayo ukuthi lento eyenzeka kulomndeni iyenzeke kuyena. So uma ngabe nje nomqondo ophelele uyabona ukuthi ukuthi inkantolo imgcine wonke umuntu kuyamthokozisa kakhulu lokho. Ube sekhuza lesi sihlava wanxusa ukubekezelelana emphakathini.
siyayikhuza lezi zinto ezenzakala emphakathini ukuthi abantu ake bafunde ukuhlisa umoya, abantu aba-understand ukuthi mangabe nihleli njengaphansi kwesizwe esisodwa nifana nabantu bandawonye, fanele nithanda nivikelane. Isithuse kakhulu lento ngoba beyijwayele ukuthi lolu dlamo libhekiswa kakhulu kubantu besifazane. So mase ubona manje selenzeka ngale ndlela elenzeke ngayo, isithuse kakhulu. Siyayikhuza into emphakathini ukuthi abantu ake bafunde ukuhlisa umoya ngoba abantu mangabe kuzokhontrola enga kusho ukuthi isizwe sasemathuleni sizophela sonke. Icala lihlehlela umhlazi isithupha kwezokuthwasa. Lo mbiko beniwethulelo zamando sicele wezindaba ze1KZN TV ngisenkantolo eMzumbe. Ake sihlabena nali ikhefu sihlangabeze futhi nezinye masibuya. Ake sikubingelele sikwamukele ukuthi usanda kubukela izindaba zethu, yamukela ke nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Abasembonambi babhekishele amanzi usaqhubeko wezokuphepha emgaqweni kanti kukhulekelwe ukuthula. Kukhuthazwe abafundi abebenza ibanga likaMatukweletshe ngonyaka odlule abangazokwenza kahle kwimiphumela yabo ukuba bavuke bazithintithe. Lokhu kudalulwe umeluleki wezengqondo uAndile Nduli njengoba kulindeleke ukuthi ke kudedwe imiphumela yalaba namuhla kusihlwa. Ukuphumela obala ngemizwa kanye nokungaliphonsi ithawula ngezinye zezeluleko okuhlonyiswe ngazo abafundi ongenzeka bangawuphumeleli umatikuletsheni njengoba ke kulindeleke kudedelwe imiphumela yabo namuhla. Enye into ebalulekile ke uma sibheka ukuthi abantu abaphumelelanga family support ne-community asingayikhulumi kabi ingane emphakathini sithi awingane yasibani banayiphumelelanga nathi ekhaya singakhulumi kabi einganeni ukuthi awuphumelelanga usibani bani uphumelelile. Lokho kuyamdiscourage umntwana, lokho kuyamehlisa ugqozi lokuthi aqhubeke phambili. Into ebalulekile as abantu ukuthi sikwazi ukuthi ukufeyila akuyona into engamukelekile emphakathini noma kumuntu. Ukufeyila kwamukelekile kodwa okubalulekile ukuthi how do you act uma usufeyilile. Awufeyili nje uvuka uhlale phansi, ungavuka ulale phansi nomphela, kodwa ukufeyila ukuthi uma usufeyilile uvuke uyithathe ucoshe lokho ukuthathe njengokuthi kuyi-learning curve kuwena khona okufundile. Funda emaphutheni akho wenzile, funda ukureflecta as umuntu ukuthi okay nansi into engifayilisile, okusho ukuthi mangase ngithi ngingaqhubeka ngibheke phambilini. Kubikwe izigameko zabafundi abathathe impilo yabo ngenxa ke yokungaphumeleli umatikuletsheni. Abeluleki bezengqondo bakhuthaza ukuzivocavoca nokungachithi isikhathi ngawedwana njengezinye zezinto ezingasiza ukugwema lokhu. uNduli uhlomise nalabo ke abazolibangisa ezikhungweni zemfundo ephakeme. Ufika nama-values akho asekhaya, ufundisiwe izinto asekhaya, bambelela kuzona. Ungathi uma ufike e-university ngenxa yokuthi ufuna ukufitha kulabo bangani, ngenxa yokuthi ufuna ukufitha kwizinto ezithize, wena usujoyina leyo group ukuze wamukeleke. Usuthola ukuthi manje usugcina usungena etshwaleni, usungena kuma-drugs, into ezele e-university awusakwazi ukuyenza. So usulitholile ithuba wa-admit e-university, focus abakuzele, ungafuni ukufitha nokwamukeleka. Yes, benza abangani kodwa yenza sure ukuthi you choose abangani aba-right, you choose abangani abazokwenza ukuthi uphume nento eyiphethe wawuyizele e-university. Bangaphezulu kwa-920,000 abafundi bakuleli abebehlalele izivinyo zokuphela konyaka zikamatikuletsheni ngonyaka owedlule, kanti kuphinde kwakhuthaza nabenza leli banga nonyaka ukuba ke bazibekele imigomo. Uma ufunda umatric set ama-goals abe realistic ukuthi na into engifuna ukuyi-achieve, ungayibekeli ukuthi ufuna ukuphasa ukuze kweqa. Beka lokho ongangamandla akho, ungayifakeli umthwalo ongeke ukwazi uku-achieve nama-task ongeke ukwazi uku-achieve. Prioritize isikhathi, time management, ukumanage isikhathi, ukubhalansisa isikhathi sokufunda, yifundo every day. Izindabeni ze1KZN TV kubi kuntombi khona Mvubu ngesithikweni. Oyilunga lebhodi obambile kwi-ANC kwisifundazwe iKwaZulu-Natal uDokotela uNtuthuko Mahlaba unikele ngezicathula zabantwana besikole eziyi100 eplazini iBrink eNewcastle. uMahlaba wenze lokhu ngenhloso yokubungaza iminyaka engu-114 i-ANC yasungulwa. Bajabule banconcoza abahlali bakule ndawo kanti uDokotela uMahlaba ezobungaza nabo ukusungula kwe-ANC njengoba ngempela sonto bekade nomgubho kwazolonke wokubungaza iminyaka engu-114 yasungulwa. Labahlali
bathi njengoba behlala emapulazini kuningi abasalela kona ngenxa yokushoda kwey'nsiza. Kokunye kuba nzima kubona ukufinyelela la kusuke kwenzeka khona imicimbi. Ngiyabonga kakhulu endaweni yaka-Brank Farm besizothola iy'cathulo zabantwana. Hayi siphatheke kahle kabi ubaba uMahlaba usenzele into eyisimangaliso, sizizwa sijabulile. Asazi ukuthi senze njani noma siyaqhuma noma senzani. Sijabule kakhulu ngendlela nje esibonge ngayo ukuthi iy'kolo mayivula abantwana bazojabula, nabantwana nabo bakhona bayajabula kahle ukuthi umholi wethu asikhumbule endaweni yaka-Brank. Hayi kukhulu kona lokho nje, siyabonga enyakeni omusha, siyabonga kakhulu uhulumeni wethu. uMahlaba uthi uthatha isinqumo sokuhambela kule ndawo ngoba amanye amalungu e-ANC agcina engakwazanga ukuba ingxenye yomgubho emkhulu yokubungaza i-ANC uma indawo ikude. Uthi izinhlelo zokubungaza i-ANC kanye nemisebenzi eyenzela abantu zisazoqhubeka kanye nomkhankaso wokunikelela ey'koleni. Kuzokhumuleka ukuthi uDkt uMahlaba uke waba yimeya eNewcastle ngaphambilini. uMahlaba unikelele ngezicathulo waphinde wadla nalo mphakathi isidlo sasemini. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze-1 KZN TV kuChannel 261. Ukhulekelwe ukuvula kahle kwezikole ukungena kahle onyakeni omusha ka-2026 kwinkonzo yomkhuleko ka-Ward 11 kumasipala waseNkandla. Ikhansela lakule ndawo uThokozani Ntombela uthi lo mkhuleko bahlose ngawo ukuxazulula izinkinga eziningi ezingase zihlasele kusaqala unyaka. Lenkonzo yomkhuleko ibihlanganisa amahlelo ezenkolo ahlukene kanti bekuhloswe ngayo ukukhulekela ukuvula kahle kwezikole kanye nokungena ngempumelelo unyaka nomusha. Ngonyaka ophelile usukela ngazela ukuthi ukukhule enyakeni ongenalutho ukukhulekela ukuthi uNkulunkulu ngibe notho. Njengoba sathi masibonisana nabafundisi kwavela imbono ukuthi asibe khona isihloko sokukhulekela nokungabikho kwemisebenzi nokupha. Yingoba siyazi ukuthi wonke umuntu ongasebenzi baqala unyaka ithemba livuka kabusha ukuthi ngizowuthola unyaka wami. Nalaba abakhuluma iy'nkulumo zokwakho umotivate bathi unyaka wakho. Nathi sizosho njalo ukuthi uNkulunkulu esimethembayo unyaka wakho zizoshintsha izinto zakho. Ukuthula ezweni lethu. Kule nkonzo yomkhuleko ebisehholo lomphakathi eMtshwili eNkandla kuphinde kwakhulekela kanye nezokuphepha kwemgwaqeni. Ziningi ingozi. Kodwa sizothi-ke namhlanje ithemba endlula amathemba uJehova ophilayo. Zonke lezi ingozi leli gazi ekuthiwa libonakala lizokuthiyako Jesu Kristu alisobuye lithemba. Abaholi noma ngabe wamuphi umkhakha okhona, abaholi basemabandleni, abaholi bomphakathi, abaholi bomdabu, any kind of leadership, i-protection kaNkulunkulu sifikile, akukho kuzokwenzeka. Igazi abaholi uNkulunkulu seliphelisiwe. Ngoba uNkulunkulu esihamba naye usekukhulumile ukuphila kwey'mpilo zethu. Uma kukhona wena uwedwa nje abefundisi ngesikhathi bekhuleka, umkhuleko wela phezu kwakho wena nje emndenini wakho. Njengoba kuvulwa izikole kuleli sonto, ikhansela lakule ndawo uThokozani Ntombela unikezela ngemfaniswano wesikole kanye nensiza kufunda kubafundi abangama-30 abaqhamuka ezikoleni zendawo. Ezindabeni ze-1 KZN TV kube inkosi Nhle Mthembu eRichards Bay. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeze nezinye futhi masibuya. Ake siphinde sikubingelele sikwamukele mekukuthi usanda kubukela izindaba zethu uyamukela ke nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Abasembonambi babhekishele amanzi usaqhubeko wezokuphepha emgaqweni kanti kukhulekelwe ukuthula. Kuleli iqophelo ke ake singene sijule engosini zomnotho. Irandi lakuleli libe 16 rand 42 cent maliqhathaniswa nedola laseMelika libe 22 rand 7 cent uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe 19 rand 17 cent uma liqhathaniswa neeuro laseYurophu. Igolide ke lona lingu $4,583 40 cents i-ounce kuthi oil ongahluziwe ube $63.34 cents umpongolo. Ake sikubhekele ngosini ezemidlalo.
Ungqongqoshe wezemidlalo kuleli uGayton Mackenzie uthi uzokwenza isiqiniseko sokuthi nakanjani bayawathola amabonus abo labo-ke akade beyingxenye yeqembu lesizwe ebele kumqhudelwane we-AFCON eMorocco. iBafana Bafana iphume kulo mqhudelwane emva kokuguqiswa ngamagoli 2-1 yiCameroon. Yize-ke noma-ke leli qembu lingenzanga kahle kepha belithenjisiwe amabhonasi uma-ke kwenzeka lifika kulesigaba eliphume kuso kwe-AFCON. uMackenzie uthi sesiphelile leso sikhathi sokuthi-ke kudlalwe ngabadlali kube nezinkinga uma-ke sekumele bethola amabhonasi okuyinto-ke engenzeki kwikhilikithi nakuyibhola lombhoxo kanjalo-ke nje neminye imidlalo. Kuleli qophela ake sikubhekelana nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama undlela zimhlophe ziyaguqa bese kuphathele zona namhlanje hlangabeze futhi noma kanjani kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile